ngifuna nanokuthi ngikwazise ukuthi ngingathola indlela yokuyiphindiselela kuwena. Ngaya enyangeni, ngathola into ezokuphendula isidakwa. So, ngase ngikusa njalo emaklabhini ngama-weekend because vele sasingasebenzi ama-weekend. Ufike udakwe lapha mese ulalwa abantu. Ufike ngithenga abantu ukuthi mabakulale cause ngangithola ukuthi kube indlela yami ukuthi ngiyiphindiselele kuwena. Cause ngase ngihlukumezeke kakhulu ngabona ukuthi kumele ngithole indlela yokuziphindiselela. Mzala songaze wenza into enjena pho phambi kwami. Okay, ngicela uhlale phansi, ngicela uhlise umoya, uhlise umoya. Ngiyazi ukuthi lento ingafika as a shock to you, but ngiyacela ukuthi wehlise umoya. Unesibindi mzala. Lonke lixesha ndizideba usesilayithini nje nasixoleleni sobabili. Kanti wena uyabakhona ushef onivala kuyafana nomuntu onibulalayo mosithi manje mondenza abantu besisidakwa nje into engazi lutho. Abantu abamuthini ngabo. Nawe ngiyahamba nami ngiyophuza nishiye endlini ukuvuliwe kanjalo abantwana behleli bodwa shothi kahle kahle udestroy abantu abakuphele ngabo. Onicingeli mina. Kodwa kuyafana wathe uthola ingane yokuqala leyo ngane yokuqala yayinakwa yimina wena uhambe nihambe nesontweni noma wakho inakwa yimina ingane so nje ngangingasasiboni nje isidingo cause vele ingane wawuyishiya. Shothi zonke izingane zami shothi bezinakwa nguwe ngokusohlela unidakiso. Lihlele nidakwe zonke izinto benginaka phela cause angithi isenzo sami engasenza. Mbukelo Black Life TV ngicela ukuphinda ngamukele ohlelweni lapho sithi khona Bhodla ebese uthola usizo. Igama lami ke mina nguOlwethu ungakacela. Njengamanje sinentokazi la izosebenzisa lona leli thuba leli lokuthi Bhodle ebese uthola usizo mhlawumbe nezeluleko. Sithemba wena ke mbukelo ukuthi njengamanje uzuhlala wilalela indaba kusekuqaleni kuzobe sekugcineni ebese uyacomment. Yaphila sisami? Yebo ngiyaphila. Right Scott? Yebo ngi-right. Okay sisami. Bengisacela nje usiphi igama lakho nesibongo sakho nokuthi ukhulelepi. Igama lami ngoSimtholile Jula. Ngakhula ngihlala emakhaya. Mina ngakhula ngihlala kahle njengayo yonke ingane. Ngafundela e-primary yaseMbhekwa. So ngangiphasa nje njenganazo zonke izingane. Ngihlakaniphile nje. Ngitreatwa kahle. So ngangene high school eyaseCanci. Ngafunda ngaqhubeka ngaphumelela futhi ngafika ngabuthola umatric. So angikwazanga ukufika ngiye e-college noma e-university cause amandla ekhaya sasingenawo cause sasingekho rich but nje sasiphila kahle sidla lokho kukhona. Ngiyakuzwa. So mhlasimpe nje siswami mungasichazela kabanzi ukuthi ikhulele endaweni utsigcina ngokuthi emakhaya kuphela ikephi namakhaya ikephi nendawo ikephi nezwe. Eastern Cape eBizana eMbhekwa la e-station. Okay, akunankinga ke siswami bengisacela usebenzise leli thuba ke ukuthi ubhodle ngifisa ukuthi njengoba ngithi Bhodla ungithembe le ndawo indawo ekumele ube comfortable kuyona ngayo yonke indlela ekhona. So ngicela indaba uyilande ekuqaleni umsuka wayo ukuze sizokwazi ukuthi noma sithola isombululo kube ukuthi ayikho mhlambe into egcina uyigodla ngoba usaba ukuyidedela. So ngicela usebenzise leli thuba nje lokuthi ubhodle ukhulume nami siswami konke. Yebo. Njengoba ngishilo ukuthi ngibhalele la Black Life ngibhale ngokuthi ngakhula ngihlala noma sahlala nje noma isikhashana then sasuka saya kubuka malume. Kubuka malume sasihlala nomzala wami noma kamzala umalume wayengafiki njalo cause wayehamba umsebenzi ahambe lokubuya. So sasihlala ke so uma wayitohoza kodwa itoho lakhe lana ngamkholela imali eningi. Kodwa nje wayihola nje imali yayo wayitohoza imali ekuphilekayo ngaye. Yebo. So manje umzala wami sakhula sizwana nje ngendlela nje ekahle yabo sisandawoni yabo safunda nje high school yabo kahle. So inkinga ke yaqala la ekuthenini ukuthi kwase kudlula uma emhlabeni. Yebo. Ncinisa ngalokho.
kwathena ngomngcwabo wakhe zonke izinto zazenziwa yimina. Cause iy'ngubo zayiwashwa yimina, mina umzala wami wayemdala kunami. Ngathi uma ngabe ngithi ngicela umzala angavumi noma wakhe naye mase eyangithethisa. Ngicela ukuthi akusize. Yebo, so ngangaqhubeka ngilo ngenza so ngiqhubeke ngenze cause yabo ngeke ukwazi ukuthi uphikise umuntu omdala uma ngabe ekutshela ukuthi uyihlukana nomunye kanjani hhayi kuyenzeka. So kudlule nje isikhathi lento ilokhu yenzeka umzala wami benoma wakhe yabo belokhu bengihlukumeza. So ngingakunaki lokho ngiy'tshela ukuthi hhayi mhlambe ngoba sihlukumezeke sonke ngendaba yokudlula kwama wami. So-ke mina ngiqhubeke nokufunda e-high school ngangingaphasi kahle. Ngoba isimo sesinje Cause ekhaya ngase sengihlukumezeka. Sengingahambi nje ngendlela okwakuhamba ngayo kusakhona uma. So ngolunye usuku ngathi ngifikile ekhaya ngibuye esikoleni ngathi uma ngithi ngiyafika emabhodeni ukudla akukho. Uma ngibuza umzala ukuthi udlile nathi udlile. Ngihambe ngocela ukudla kumakamzala athi umakamzala ukudla akukho. So mina ngibuza ukuthi akukho kanjani ukudla ukuthi uma wakhe akashiyanga namali. So qhubeke-ke lokuqhubeka ngigcine sekungenze kahle esikoleni. Bagcine sebebuza kothisha ngithi hhayi ayikho into eyenzakalayo cause angifuni ukukhipha into eyenzeka ekhaya. Amahlazo asemndenini. Yebo. So ngizame-ke nami ukuthi ngizame ukukhohlwa ngayo lento lena. Kodwa kona isimo sasekhaya sasiqhubeka nokuthi umzala wami nomamzala belokhu bengihlukumeza. So manje kwakwenzeka nje ukuthi ngilala emnyango ngenxa yokuthi mhlambe sike saxabana nomzala. Yabona nje. Ngento encane nje sengizolala emnyango kuthiwe noma mhlambe ngingadli noma u-2 days. Ngenxa yokuthi nje sengike ngashaya umzala noma ngabe kuthiwa umdala nami ngimshaye nje into encane. Hawu sengizolala emnyango noma ngilale ngingadlile. Yabona nje ngilo ngihlukumezeka-ke so yingakho ngibhalile la ku-Black Life ukuthi ngicela ningisize. Ncese bakithi-ke mhlasimpe uma ukuthi uthi umalume wayekhona ngizobalula umalume akwenzeki nje aqondana nalesi simo uma ekhona kwenziwa kanjani uyaqhubeka nakhona ugqilaze usebenze kanzima njengoba uchaza. Uma ekhona kwenzeka ngathi ayikho into eyenzeka cause noma ngabe ngithi mhlampe ngiyamtshela ngiyamhlebela nje ngimupha indlebe encane ukuthi umalume kunokuthi nokuthi okwenzakalayo uma ngabe ungekho athi umalume ayikho leyo nto leyo. So ngingazi ukuthi indaba umalume engangikholwa cause lento lena yenzeka uma ngabe engekho. So qhubeke kuhambe isikhathi nesikhathi kulokwenzeka njalo umalume uma efikile kube normal. Kwenzeke njengathi akukaze kwenzeke lutho umzala senze izinto ndawonye. Ngiyabona njalo uma kukhona umalume ngangithola ithuba lokuthi nami ngiphumule ngikwazi ukuthi ngidle nje njengawo wonke umuntu. So kwakunzima nje uma ngabe umalume engekho. So umalume wagcina esesishiya-ke emhlabeni. Kwavele kwanzima kakhulu cause ngangeke ngisalithola ithuba lokuthi nami ngiphumule like senze izinto ndawonye nomzala. Ngingahlukumezeki ngingahlukumezwa omakamzala. Akwenzeki uthole ithuba nje umbuze mhlawumbe umzala uma umbuza uthini? Ngangingakaze ngimbuze cause ngagcina sengibashiya sengohlala eThekwini. Ngaqasha-ke ngathola umsebenzi ongcono. Usiqedile isikole noma sigcine singaqedekanga? Ngagcina ngisiqedile kodwa ngangakwazi ukuya e-university. Okay. Yeah, ngase ngihamba ngiyozama umsebenzi le eThekwini. Cause ngangeke ngikwazi ukuthi ngilo ngihleli ngihlukumezeka nginayo izinto engikuthi ngahamba ngothola umsebenzi le eThekwini. So ngase ngihamba ngothola umsebenzi. So umzala nagcina nalapha ekhaya niphindanga nahlangana? Umzala naye sinokuhlangana yabo. Wagcina sengibuza ukuthi ngihlalaphi ngamtshela. So naye waseqasha eduzane. Wasuka naye emakhaya wezeThekwini. So sasihlala endaweni esimqashweni owodwa but sasisi-right nje sobabili cause uma wakhe angithi naye wagcina esedlulile emhlabeni. So manje wangaya ngisho emngcwabeni. Waye emngcwabeni emva kokuthi kudlula umamzane? Ngangizange ngitshelwe, ngangingatsheliwe.
Ish, okay. Cause unomzala naye akazange angitshele, akazange angifonele mhlawumbe angazise ukuthi uma wakho usedlulile emhlabeni. Oh, senihlangane eThekwini nje. Sesihlangana lapho engiqashe khona. Okay, sisi wami, uma uthi niqashe ndawonye, usho ukuthi nishera i-room ndawonye noma niqashe endaweni eyodwa, nakhelene. Sakhelene kahle kahle. Okay. Hhayi ukuthi siqashe endlini eyodwa. Okay, so sonke-ke lesi sikhathi uloku uyaqhubeka ukhula nayo-ke le nkinga le iyakhula. Nanamhlanje kusebuhlungu into abakuzwisa yona. Yebo, Ufisa iy'mpendulo noma mhlasimpe ufisa ukuthola ithuba lokuhlala ukhulume ngakho njalo. Ngifisa ukuthola iy'mpendulo. Uyafisa ukuthi uhlale naye phansi umzali ukhulume naye. Yebo, ngiyafisa. Ukuze sizokhuluma sixoxe kabanzi ukuthi kwakwenzakalani vele phakathi kwama wakhe naye. Kodwa uma kukhona umalume zonke lezi zinto ababengenza zona zazingenzeki. So ngifuna ukwazi ukuthi yini eyayidala lokho. Okay, sisi wami, engingakusho ukuthi usendaweni e-right and ngiyabonga ukuthi ungithathe ungifake empilweni oyayiphile yakuzwisa ubuhlungu ngumuntu owayengekho futhi owengazi engaqondi nokuthi kwenzakalani ne. Njengamanje-ke ngizocela ukuthi mhlasimpe sithi iqunga sey'tolo ezama ukubona ukuthi umzala siyamthola yini, ke ubhodle kuyena ayizwele yena, mhlasimbe unazo iy'mpendulo. Ungakuthokozela kodwa lokho? Yebo. Okay, akunankinga sisi wami. Mbukeli we-Black Life TV, njengamanje sothi iqunga sey'tolo, sothi uma sesibuya ngiyakuthembisa mbukeli, sobuye sekhona nawe umzala akasichazele ukuthi wayekephi yena ngokomqondo kwenzeka yonke lento le yenzeka kumzala wakhe. Ngiyabonga kakhulu. Mbukeli wayo i-Black Life TV, nawe mthandi we-Black Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bey'mpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini, abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imimoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze, woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana-ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM, shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u-200 we-transport, amaqanda awu-6, ubisi 1 liter, ibomvu, bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, mekuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ithi ngikubalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, mekuwukuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo y'nsebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke. Zonke zo-4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Mbukeli we-Black Life TV, ngicela ukuphinde ngikwamukele ohlelweni lapho sithi khona bhodla bese uthola usizo. Njengamanje-ke sesinayo umzala bekade emcelile usisi ukuthi azobhodla kuyena. Ninjani mzala? Ngiyaphila sesimnjani? Ngiyaphila bakithi nami. Ngisacela uzazise igama lakho nesibongo nokuthi ngabe uyamazi yini udadewethu lo hleli la. Igama lami nguNoluvuyo, ngihlala eBizana. Ewe, ndiyamazi usisi umzala wami. Okay. Sisi wami, nangu mzala, ngicela nje ukuthi usebenzise leli thuba leli ke umlandise nje uyiqala ekuqaleni ubhodle kuye. Mhlawumbe zikhona impendulo ozoyithola, mhlawumbe futhi likhona noxolo ozolithola oluzokuthoba amanxeba lawo nawo ngaphakathi. Sawubona mzala. Yebo mzala, unjani? Ngikubize lana ngoba ngifuna ukuzobhodla kuwena ngodaba elalenzeka ngesikhathi sisakhula sahlala. Ume kancane mzala, ungavele ehlala unisusela nisuka khona uzobhekisa ngami ebantwini abangaka. Bewungeke ukwazi ukuthi usifike la nihlala khona sizokwazi ukuthetha sobabili. Mzala, akukho lula ukuthi ngikhulume nawe bengiyabo singalitholi kahle kumele sithole usizo ngalento le, because njengoba ngizobhodla kuwena nami kumele ngithole nawe kumele uxolise kumina ukuze
Ngixolisela for ntoni? Phela angithi nawe phela ungihlukumeza ngenkathi kusekudlulile uma ngilale ngingadlile, wena uphatheka kanjani nje ngilale ngingadlile ngilale eminyango? Akuyongxakama lokho eyokumama. Umama mesezinto fanele ndihambele ezinyathelweni zakhe. Mengakunika ukudla okwakho, ayikho lento uzondibizela yona nibile mfishi undibizela uzondibhekisa abantu apha. Umele ngingakubukisi wena ngabantu kodwa mina nawe ungibukisa ngabantu. Hayi urongo ntombazana. Ayihambi kanjalo. Fast sithethisane nje ngomndeni sihlale phansi. Okay, ngisacela ukubuza sesami, uma uthi konke lokhu kwangahlangene nawe okwakwenziwa uma wakho ngaleso sikhathi usemncane, uthi yayingekho into owawungayenza. Sisi. Okay, usumdala ke manje. Seniphinde nahlangana futhi umzali ungitshela ukuthi seniphinde nahlangana futhi emaThekwini. Ngibuza ukuthi bungakasiboni namanje isidingo sokuthi ke uhlale phansi nomzala mhlasimpe uveze ukuthi wawuzwelana naye mhlambe ngesimo edlula kusona. Mina sesengekho into engingayihlala nayo umzala. Because yabo umntwana mawukhula nomzali wakho esenza into nawe wenza lento enziwa umzali wakho. Kuya ndabona ngosekudala senilayithe kwini sesilayithe unaye. Yabo kodwa umama into eyenza kuye engekho right. Kodwa nami engekho indlela engenza ngayo. Engayifuna nje ilandzise yona la. Andiyifuna uyibona ke. Imake seswami ukhule wabona kodwa awuzange usibone isidingo sokuthi uhlale nomzala uxoxe naye umvezele ukuthi mzala ngiyabona manje ukuthi kwangekuhle lokho kwakwenzeka eqaleni bungasiboni isidingo sokuthi uhlale naye uxolise ngoba uyasho umzala wakho ukuthi ezinye zezinto ezenzeka wawuyidala nawe ngokwakho wawunendlela zakho nawe zokumzwa ubuhlungu. Awuyisoli ngalokho. Ngiyalibona iphutha lapho. Ngilibona nami osendimdala. Ngoba nisemncibeni ngaboni into ku-right ngoba menimoshile umama ukhomba yena. Mekwenzile iphutha mina belikhombiswa kuye. Kodwa ngosendimdala yabazi eyihlela ibheda kwayilento ziyenziwa wasekuqaleni. Besisazobachola ithuba nikwazi basihlale phansi sithethisane. Nguye segijimela phambili ngoseza la. Busazolithola ithuba nini bekade kuvimbeni sonke lesikhathi? Sisi uyasebenza nami ndiyasebenza. Ixesha asisondelana ngakhulu kodwa kwakhe akudanga. Benzokwazi ukuthi nithola ithuba sihlale phansi ngesincokole nje kokudala kwethu into zakudala okusukeleni kwethu bawaqala sizincola sobabili. Kodwa yena ukwazile ngokwengqondo yakhe ubufunda kakhulu ubona umama kezela. Nje sezelana ke shothi ubona usizo uzolithola la. Awubonakali njengomuntu oyelibona iphutha indlela okhuluma ngayo. Efana ndenze kanjani ngosisi? Ngicela uqhubeke kumnikeza ithuba. Ake kuvezele konke into owamdlulisa kuyona. Mhlasimbe uzosibona isidingo sokuthi futhi ngabe kade wayilungisa lento ngoba yabo siswami ayikho into ebhlungu njengokuthi ulimaza umuntu awukwazi ukungixoba namhlanje ake sithi awubonanga ke uthi usukhumbulile ukuthi wangixoba ebese ungaxolisi bese ujika futhi ublame mina ngokuthi ngizokukhumbuza ukuthi mfethu wangilimaza awukwazi ukwenza njalo akwenziwa kanjalo ikakhulukazi ke emndenini wakho. Right, cela uqhubeke umlalele uzokulandisa ngawo bonke ubuhlungu amziswa bona. Mhlasimpe uma ukuthi uyasibona isidingo sokuxolisa uxolise. Uma ukuthi ikhona into ayibona ngeso owawungayiboni ngalo wena bese uyaphawula. Ngiyabonga ke sithi ungaqhubeka. Nanokuthi into eyangihlukumeza kakhulu eyangibonisa ukuthi ishuthi vele abeyiqondile lento ukuthi bayangihlukumeza benoma wakhe. Kwathe sekushonile uma wakhe akazange angazise ngomngcwabo wama wakhe. Ngezwe nje sengibona ngama-post sengibona nje kwama-status sakhe ukuthi bekunomngcwabo mise kwayima kubuza mina ukuthi hawu ubani odlula emhlabeni wangitshela ukuthi uma wakhe so kwangiphatha kabi lokho ukuthi why engangibizanga shuthi lento babeyenza vele babeyihlosile so usenamahloni ayo ukuthi bebengihlukumeza vele benoma wakhe so ingakho ke ngizilana so mina ke into engihlukumeza kakhulu ukuthi akakhulumi kahle mangabe ethi why ngimlethe lana because njalo yena mangabe efikile mhlambe wayefika angitshela ukuthi uminywe mhlambe phathini angifune nokuthi sihambe so nami ngagcina nami sengibona ukuthi okay so uthi ngihambe naye mhlambe yabo uzothi mase mhlambe edakiwe mhlambe eyabhodle yabo akhuluma ukuthi waye wrong kanye noma wakhe izinto ababezenza kumina. Kodwa nje akakaze nje akwenze lokho so ingakho ngizile ngithi ngizomtshela ukuthi angiyithandanga into ababeyenza benoma wakhe. Nani ngihlukumeza ngagcina sengingasakwazi ukufocus esikoleni so angiphasanga na kahle ku-matric. So sunifaka mina lapho blame umama ayimna mina ngendawo. Kumele nawe ngikublame because nawe wawubuye uthi uyoma wakhe angithi ukuthi uzongihlukumeza. Ubuye athi uma wakho ngisukele ukuze
khona ngizokwenza into ukuze nami ngeke ngilale ekhaya noma mhlambe ngilale ngingadlile ngihambe ngolala kamakhelwane. Wayengiphatha kanjani nje leyo nto? Kuwena kufika kanjani nje ukuthi ngilale kamakhelwane ekhaya ikhona indawo iningi? Mina fana ngithini, mina ngizama ngayindlela yokuthi ngikwazi ukuthi ngikukhulumele uma wami, kodwa umama engayimameli yonke into, nami zeniba ngumuntu ombi kuye, fana nenze njani? Zenizokwenza ngoba nami ndimncinci. Mhlawumbe sisoma ungangichazela la usisi usivezela ukuthi makhona umalume lokhu naningakwenzi. Yayithini into? Yayithini incazelo uma wakho ekutshela ukuthi ungamhlukumezi-ke ngoba khona umalume wakho? Kwakwenzakalani? Ze sisho umalume bese kufile umalume masingadlali ngomnye umntwana masemphathe kahle kubonakala ukuthi ngwala ekhaya naye. Wawumdala kunaye Ewe, kodwa wawungayiboni into wrong ngenxa nje ukuthi uma wakho usho njalo. Awungakazi wahlala phansi noma wathi ma ngicela ukumlekelela ngoba umenza izinto yedwa akuthini kuwena? ze nifuna ukumlekelela kuthiwa yeka lento oyenzayo. Umzali wakho uma ekhuluma fanele ukumamela. Ngoba ze mamela yena into ethethwa nguwe. Ngeke ngikwazi ukuthi mesithi mandiyeke lento mina ngiqhubeleke ngiyenze. Ngoba ngumama lo yanizala. Okay. Njengamanje-ke usuyalibona iphutha. Ikuphi ofisa ukukwenza ngokuthi usuyalibona iphutha and senihleli la indaba senze nayiqala neyikhuluma-ke. Sicela nje ukuzwa iside lakho-ke. Ke ukubeka eceleni ukuyidefenda nokwenzani kwakho. Nangu umzala wakho. Uyayikhumbula manje usekubuyiselile emuva wayikhumbula yonke into eyayenzeka. Nangu sicela ukhulume naye. Ikuphi ongakusho kuye? Into engayithetha kuye. Yena fanele asho abhodle yonke into beyizele la. Ayikhulume yonke into la ngaphakathi kuye. Akwazi ukuthi siswami uthi ayikho into ongayisho, right? Ngenxa ukuthi uthi ulibonile iphutha and usekuchazelile ubuhlungu wamdlulisa kubona, right? So into engizoyicela kuwena njengamanje kahle ngizocela ukuthi uxolise, right? Ngoba uyalibona iphutha. Umuntu uma libona-ke iphutha uyayazama ukulilungisa ngokucela uxolo. Ngoba angeke naqhubekela phambili nomzala wakho kukhona izinto wazenza othi uyalibona iphutha lazo kodwa ungaxolisi. Akwenzeki kanjalo, akusebenzi kanjalo. Umuntu methi into unesilonda ngaphakathi esimzwisa ubuhlungu asivele sihambe ngokuthi uthi wena ngiyakhumbula lokho okwenzeka. Cela usebenzise ithuba ukuthi uxolise kumzala wakho. Mzala, into engingayisho kuwe ngiyakuva yachaza nyami. Kubuhlungu njengangoku yaze kubuhlungu wasekuqaleni ungichazela. Cha ngenawo amandla enginganqoba lempizo isenzeka ekusukeni emakhaya. Lento isho ndiyakuva. Cela uxolo mzala wami. Ungixolele ngoba nabantu abaze besenza sihlukane phakathi sebashiye emhlabeni sisele sobabini ngoku. Cela uxolo. Okay siswami, njengoba-ke umzala sekukhona kushilo okuwukuthi uyaxolisa, right? Njengamanje ekufikele emcabangweni wakho, ungabe uyalamukela uxolo lakhe noma usafisa ukuthi ucabange ngakho noma usafisa ukuthi uyetshise lento? Ngisafisa ukucabanga ngalo. Cause lento le ngikhule nginayo emqondweni wami cause sasihlala endaweni eyodwa eThekwini, but isakhona le nto ukuthi mhlawumbe usangakwenza. So ngizocabanga ngalo uxolo lwakhe. Okay seswami, kwi-email osithumelele yona la kukhona olunye udaba oluvezile lokuthi uke wazama ukuyiphiniselela kumzala wakho. So ngizocela ukuthi nawe ukuveze lokho kungabi khona okushiyayo, ukuveze konke owakwenza ekuzameni kwakho ukuyiphiniselela kumzala wakho ngobuhlungu akuzwisa bona. Njengoba bengishilo ukuthi ngizobhodla, ngifuna nanokuthi ngikwazise ukuthi ingathola indlela yokuyiphiniselela kuwena. Ngaya enyangeni ngathola into ezokuphendula isidakwa. So ngase ngikusa njalo emaklabini ngama-weekend because vele sasingasebenzi ama-weekend. Ufike udakwe lapha mese ulalwa abantu, ufike ngithenga abantu ukuthi mabakulale cause ngangithola ukuthi kube indlela yami ukuthi ngiyiphiniselele kuwena. Cause ngase ngihlukumezeke kakhulu ngabona ukuthi kumele ngithole indlela yokuziphiniselela. Mzala songazi wenza into enjena pho phambi kwami. Okay, ngicela uhlale phansi, ngicela uhlise umoya. Ngiyazi ukuthi lento ingafika as a shock to you, but ngiyacela ukuthi wehlise umoya. Ngiyacela. Ngicela ukuthi usukusho konke. Ngithanda nokuthi ngixolise ngalokho cause sengiyayisola ngako. Kade ngifuna ukuthi mhlambe sibe nokuxoxisana ngako, kodwa manje
bengizothuswa i-reaction yakho yokuthi uzo-react-a kanjani mase ngikutshela ukuthi ngakufakela isandla semfeni, yabo. Okay, ngicela ukuthi ngaphambi kokuthi uphendule, ngicela ukukuvezela la, ne? Ukuthi lento ayenza umzala wakho, ukuthi kwakhona wakade ukwenzile phambilini, kodwa iyicala elingamfaka ejele. And njengoba ula awuphoqelekile ukuthi umxolele, uvumelekile ukuthi uthathe ezinye iy'nyathelo. Awekho amandla esikuphuca wona ukuthi ungabusenza lutho ngalokho. So ngicela ukuthi ngaphambi kokuthi umphendule, wazi ukuthi unalo lonke ilungelo lokuthi kule senza umbuphise. Kodwa-ke futhi ikhona nento ethi ningayilungisa njengomndeni, mhlasimpe ebese sizama ukuthola indlela yokuthi nawe ulapheke njengoba uqala ukuzwa ukuthi wakwalalwa abafana ungazi uphuzile nakhona kumzala wakho oqhamuke nento kanjalo. Usungaphendula. Negama engingalisho kumzala, labo mase ngisiva lamagama kanje angikwazi ukukuxolela. Unibhekile nomzala wakho ubona abafana bedonsana ngami ngenxa yakho. Uva njani wena kuzothathwa abanye abantu bahambe bolala? Wena mzala, wena awuzizwa njani wena mangabe mina ngilala ngadlile? Kungcono ayikho lento isho ukulalwa nokulala ungadlile kungcono mna nami ndala abantu nami ngizomitha abantu aningabaziyo ngenxa yakho ngoba zokwenzeka ukufumana ukudla. Mina uthini ngami? Mina mangabe ngilala emzini yabantu, Hayi ukhona wena ungangikhulumeli. Ngangihlala eminyango ukuze kushaye o-12 ngitshela ukuthi hayi mhlambe nizovula, mhlambe uzongicabangela unginyonyobise ngilale noma mhlambe wrong. Kufanele nje benze ngiyakuxolela, alukho uxolo ngaxolela ikuhlungu into ndenze yona. Nobe niliphuza utshalo kodwa beningaliPhuza le ndlela eniphuza. Yabona ngoku ansazi. Seliliphuza ngathi anikho right ekhanda kanti kungenxa yakho yonke lento. Hayi unesibindi ntombazana. Engifisa ukukuthola ukuthi lolu daba omzala umvezele ngoba kwenze njani? Umvezela ngoba kungakusizanga lokho awuthi uzama ukwenza kuyena, umvezela ngoba uyisola, ufisa ukuthola indlela yokuthi alungiseke ngoba uyasho ukuthi woniwe wuwo wayengaphuzi kanje ngoba nichaza nibabili. Ngesenzo sami engasenza ngiyasola, so ingakho ngifuna ukuthi silungise izinto, ngihambe nginyangeni ngenzela ukuthi yabo angasaphindi abe yisidakwa njengoba indlela wayeyiyona ngalesa sikhathi lesiya. Mengakubopha ungenza njani? Angazi ukuthi ngenze njani because nami bengiyiphindiselela. Nami bekuyindlela kade ngingayiphindiselela ngayo because bingekho ezinye indlela ebekade ngingazenza. Uma ngase umzala ahambe ayo-check-a manje athola ukuthi unezifo ey'thize ey'dalwe ile senzo sakho, ungazizwa kanjani? Ngingazizwa kabi. Ungazizwa kabi? Because konke lokho okungase kwenzeki kuba bekudalwe yimina. Hayi unesibindi mzala. Lonke lixesha ndizideba usesilayithini nje nasixoleleni sobabili. Kanti wena uyabakhona ushef onifala kuyafana nomuntu onibulalayo mosithi manje mondenza abantu besisidakwa nje into engazi lutho. Abantu abamuthini ngabo. Nawe ngiyahamba nami ndiyophuza nishiye endlini ukuvuliwe kanjalo abantwana behleli bodwa shothi kahle kahle udestroy nabantu abakuphele ngabo. Onicingeli mina. Kodwa kuyafana wathe uthola ingane yokuqala, leyo ngane yokuqala yayinakwa yimina, wena uhambe nihambe nesontweni noma wakho inakwa yimina ingane. So nje ngangingasasiboni nje isidingo because vele iy'ngane wawuyishiya. Shuthi zonke izingane zami shuthi bezinakwa nguwe ngoku usohlela unidakiso. Lihlele nidakwe zonke izinto. Bengiyinaka phela cause angithi isenzo sami engasenza. Hayi Nkosi yami kunzima. Angazi bani ngaphendula thina nisani bani ngakubheka kanjani. Bekuya kwami even sume ndihambe kwangokwayila. Okay. Njengamanje nobabili nilimazene. And angeke ngize ngithi ngifuna ukuqhathanisa ukulimazana kwenu. Kodwa sekukonke into othi uyicela wena uxolo kusisi. Right? Siswami. Njengoba umzala wakhe esechazile. Ubona kungenzakalani? Ubona mhlambe emva kwesikhathana esithize ungayithola indawo enhlizweni yakho ukuthi umxolele noma ufisa kwenzakaleni njengamanje? Yini ekufikela kuqala emqondweni?
Into engingayisho andiboni uma ngingamxolela okwangokwesila. Okanye uxolwayo uzakhekele. Kodwa ibuhlungu into eyenze kubo. Naye-ke mesisho sithi kuhlungu eyenziwa umamami. Umama simbeke ecenga ngoba akasekho emhlabeni. Yeah. Shuthi silimele sobabili enhlizweni zethu. Naye uzonixolela lo xesha azonixolela nganami okanye kusawuthatha ixesha ngeke ngikwazi ukumxolela njengangoku. Ikuhlungu lento. Kungcono yena seyekwazile yabo uphumile. Mina ndiyazi ukuthi ngihleli into elale emajointini. Umuntu nabani uyazenzela kanti ngenxa yakhe. Okay. Into ezokwenzeka-ke sisi wami, yabo njengoba aba nayo imali yokuthi ahamba enyangeni ayofuna umuthi wokwenza lento akwenza yona, sisi wami uzoba nayo-ke imali futhi yokuthi ubuyele enyangeni uzame ukunceda usisi. Uphinde ube nayo futhi imali yokuthi ahambe odokotela azi-check-e ukuthi azikho nezifana nazo ngenxa yesenzo sakho. Ngaphezu kwalokho ngizocela ukuthi uqinisekise ukuthi uyayithola i-counselling. Because lezi ndaba azizwa manje zisazodlala ekhanda lakhe. Usazobuyela ekhaya ibuye lento emqondweni, hlasimpe ayigcine seyinyanya kwayena uqobo lwakhe. So ilokho ozokwenza, right? Ohambweni-ke eliya ekuxolelaneni ngoba uyalideserve naye uxolo lakho. Unalento engaphakathi kuyena ethi noma ingayijustify isenzo sakhe, but unalento engaphakathi kuyena ethi wena ethemba ukuthi mekushona uma wakhe nizosala nibambane ngoba nanicishe nilingane. Kodwa nawe wamflathela usuchazile ukuthi ngubani, right? Kodwa noma esekonile kodwa usayidinga le ndawo yokuthi azizwe ukuthi umzala wakhe, azizwe ukuthi uphephile emva kwalokho, usaphephile nawe ngoba kusengenzeka uphinde ufuna ukuyibuyiselela kuyena ngento akwenze yona, right? So nobabili nihamba uhambo manje ukuthini kumele nixolelane, right? Ngifisa sivumelane ngokuthi usafisa ukuthi akuxolele and uzokwenza ngakho konke kusemandleni ukuthi akuxolele. Ngiphinde ngithole nangakuwena sisi wami ukuthi usafisa ukuthi umxolele noma uxolise, akekho ayizoqhubeka le mpi le, angeke ize kuthiwe into ezithelela ngisho ingane zey'ngane zenu. Siyawuva sisi. Mzala mina kodwa kusazothatha ixesha ngeke ihlungu into andenze yona. Ngizomxolela ukumxolela kodwa hayi ngoku ngeli xesha safuna ngalo. Ngoba shuthi ngexesha benzizala besaba zonke izinto zizohamba lula bengumthebelele ngisheshe ngimxoxe ngeke ngikwazi. Nami uzothatha ixesha ihlungu lento. Akumandanga uma usithi uhamba pha udlula estradweni basathi ubhekwe lo imali ukhonjwa babafana ngenxa yakhe eyenze yena. Hayi mandanga into shuthi uzothatha ixesha anabi ixesha linganani. Kwami ngokungcono futhi ufana nje nisuka seca wakhe basihlala khona ngiyohlala kwenye indawo. Kanye kosheshe yaxoleleke bese ningasekho eduze kwakhe. Kwami manje ngimbona uma kuvuka iyanto. Qinisile lapho ngiyakuzwa. Angeke-ke size siyiphoqe eyokuthi uxole ngezathu zonke esesibekele zona etafuleni sayi-understanda futhi angeke size siphoqe ukuthi uxole. Kanjalo naye futhi angeke size simphoqe ukuthi axole. Into ebalulekile kunina nobabili ukuthi niqale niphole. Ngikholwa ukuthi emva kokuthi enze lezi zinto engithe uzozenza engifisa ukumuzwa futhi evuma ukuthi uzozenza, ukukhokhela udokotela ubabili bokuthi ucheck-e ukuthi ungabe usahamba kahle emzimbeni wakhe, azikho nezifo oyitholile, nokuthi aye enyangeni le ayihamba nasekuqaleni. Sizokwenza lokho. Yebo ngizokwenza. Ngiyaqinisekisa ukuthi njengoba ngishilo ukuthi ngiyayisola ngako konke engikwenzile, ngizokwenza konke kusemandleni ami ukuthi ngimsize because bengizoxolisa. Ingakho kumele ngimsize because manje izinto azisahambi kahle. Uyayibona kodwa udlula entweni akudlulisa yona kuyena because njengamanje uthi akafisa ukuthi asheshe asondelane nawe. Angazi. Awazi. Okay, ngiyabonga kakhulu bosisi bami ukuthi nilalelane naloyo aveze indlela azizwa ngayo ngokweqiniso. Ngithemba ukuthi emva kwe-counselling sizophinde sithole indlela yokuthi siphinde sixhumane sibone ukuthi ikhona yini inqubekela phambili. Yebo. Mbukelo Black Life TV njengamanje simla and isombululo ayiphelele, but izeluleko enginazo ukuthi akukaze kwasebenza ukubuyisela ukubi ngokubi, akukaze kwayilungisa into, akaze kwayipholisa futhi akukaze kwayilungisa. Ngiyacela mbukeli ukuthi njengamanje ucomment lapho, ulike, usubscribe. Khumbula ukuthi i-comment yakho ingabalekelela osisi labo babili abahlele eduze kwami ukuthi
bahambe uhambo oluyekuxolelaneni. Nikhumbule asibajahele ukuthi baxolelane ngoba lokho kungadala ukuthi baphinde futhi bafune ukulimazana in the process, right? Ngiyacela ukuthi ukhomente imibono yakho, imicabango yakho. Ngizoqinisekisa ukuthi nabo sisa ama-comments lawo enzobe niwabhalile ayafinyelela kubona ukuthi balungise indlela ukuya phambili. Ngiyabonga kakhulu mbukele ekhaya. Ukhumbule okubi ngokubi akukaze kwayixazulula inkinga ebivele isekuqaleni. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami uLethi Ngacele. Asihlangane ngokuzala lapho sithi khona Bhodla ebese uthola usizo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.